Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Cha, ngiseMsinga, Senhlonga. Madlula la, uThukela, uMzinyathi. Ya uMzinyathi ngapha, uThukela ngapha. Uyayibona le ndlu? Ngisazobusisa. Uyayibona le ndlu? Kuthiwa le ndlu yakhe umasipala wala eMsinga. Uyakhelani inkosazana? Inkosazana mayiphuma la ikwazi ukungena la. Yabo la siya khona? Sisazokubuza kubantu abadala ngale ndlu. Kodwa yakhiwe nje umasipala waseMsinga wakhela inkosazana. Into engaze ngiyizwe kuthi uyabonakala abantu balana bakwazi ukubona inkosazana ukuthi kusuke kunjani kusuke kwenzekeni sisazohamba siyobuza cha lolu sizolandela solokhu sibuzile nje ngiyasaba ukusondela ngikahle ngila kodwa nje kuthiwa ivele iphume la ibe la yindlu le nkosazana Asambe siyobuza. Sofica ubaba ngapha. Niyakwazi ukubona inkosazana la? No, asikwazi ukuyibona kubilaba bano kukhona omunye ubaba ojwayele ukufika kuthiwa ubabdlali. Yes. Kuthiwa unobizo-ke yena-ke lokwazi ukuxhumana yena-ke ojwayele ukuthi uma ngabe efikile-ke then kube nomhlangano. Ha? Le nto yake yabo yake yavela khona ey'ndabeni le nto ukuthi unenkosazana la. Khona ey'ndabeni yake yavela. Ah, no, akukaze kuvele. Yindaba. Akukaze kuvele but into ehlonishwayo nje kakhulu la. Hawu. Into enkulu kangaka. Because kunezinto engenziwa emfuleni, omama Saturday asiwashe emfuleni, angeke Hawu. ubhukude, ngeke uchithe phakathi into ewudoti Hawu. ngoba kuthiwa ayithandi. So yeah. Into enkulu kangaka. Mana-ke Ayi kuningi into enkulu. unayo i-social media wena-ke asiqale ngawe. Yeah, nginayo. Akaze ubhale ngento yakini. Angikaze ngibhale. Africa my continent, Africa my home. Saya ekhaya angithi bakhona obaba lapha. Sazobabuza more. Yebo. Siyabonga kakhulu. Yebo, Siyabonga. Thank you. Asilandelane ke siye ekhaya. Thank you. Amfowethu leya ndlela bhekana. Yenkosazana. Inkosazana. Yeah. Tshela umuntu ongazi inkosazana kusuke kwenzeke njani. Hey hey ukhalo olude kabi okungcono ngikutshele emveni ngoba nakho balindele wena la ukuthi bakwamukele njengoba uzwa inkwazi nje. Siyacela ningene lapha sizoyikhuluma emveni Kanti kwalokho. umcimbi wami Khona manjalo. Thula uthi du njenge njengekhansela. Ah, nanka amakhansela agcine. Nkosazana. Mhm. Kababa mkhulu yakwaChonco. Yebo, Ingaguli ingenalutho. yebo. Khona le ndawo enidlule kuyona eqondene nayo indlu yenkosazana kwakukhona imizi yakaNkomo yayilapho. Yebo. Hayi lokhu ethi kamakhosikazi ikhona inkosazane lapha. Phika amadoda, siphika iy'nsizwa ethi amanga abafazi. Yes. Kwaya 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 kuthela ngalimbe bephuza khona lapho kwakusasipotinyana. Yes. Bese bethi nanso emini ngalelanga. Bese besuka lapho lensizwa yakithi kaChonco neyakwaDladla agijime ngamajubane kumiwe-ke la kuyaphuzwa. Baye bafike emfuleni bafike bakhumule qondana nesiziba lesi Yes. ngenzansana kwaso bangena. Sasingekho-ke sisesilungu. Uma bengena lo wakithi bathi wayephambili wathi uma ephakathi nomfula esizibeni waphenduka wathi hawu naze nami ngamanga amahle wemakhosikazi wacwila. Hawu. Uma ecwila bathi-ke ucwila ukuba uyahlamba. Yes. Uthe uma eqhamuka nje ngezansi kanje wasekuphelile kuphelile kuphelile. Hawu. Wajika lo wakadladla kade emlandela ngemuva wabaleka buyela emuva embona ukuthi useshonile. Yes. Bathi cha buyela mbambe. Wabuyela-ke kwawukwehla-ke kwalaba abaningi lapho wayegijima wakadladla emhlangabeza emdonsa lapha nemkhipha. Uma ezomkhipha bathi-ke wasindiswa ukuthi ngoba wayeyiwele. Oh. Yathi inkosazana yazosukela iy'kebhe zabelungu ebezehla lapho. Kulo mdlalo wababelungu abawenzayo lezedumayo. Bekuthi uma afika la singayikazi sicishe. Uma afika nje kulesi siziba okuthiwa kaMshengu cishe bakhipha abelungu, bakhiphe imali le eyisiliva banikele ngawo ngabaphuma eceleni wayihambela. Kuze kwaqhatshuka lapho-ke ngesikhathi sekushona lo-ke wakithi kaChongo ukuthi ha kanti le nto into ekhona ngempela. Yasusa-ke omunye ubaba uDladla unduna lo wakithi okuyena umuntu oxhumana nabo le eMvoti. Okuyena nesiphiwo-ke sokubona-ke izinto zenkosazana. Wathi yathi-ke yazosukela iy'hlalele lapha emfuleni. Laba babethi bafuna ukuyibona, bafuna ukuthi ihlawule. Waqala lapho-ke lo mshikashika-ke kwenziwa-ke awukho ukhalo olude wayenza-ke umkhulu ubaba wakhe walo washona. Imbuzi kwakungaziwa yahlatshelwa lapha emfuleni kungaziwa ukuthi kwenziwa njani, kwadliwa kwadliwa ibandla nokulibona kwathathwa amathambo aphonswa lapha emfuleni. Isimanga esasibonakala isikhumba nomswano okwakuphonswe lapha kwakujika kukhuphuka kukhuphuka uthukela. Kufanele ngabe kubheke ezansi kubheke phezulu. Kodwa ungahambi nomphela beku-circulate nje. Lokuhamba ku-circulate nje kanje. Hhayi kwaze wabona ikhona into ekhona. Ekugcineni-ke yadliwa imbuzi kwaqedwa. Wabuya kwayoqhamuka kubaba loyana udlala umfundisi wathi idubani lowayephiwa amathambo engathi uyinja. Akukona owakhe lowo msebenzi wangewona owakhe ngakho-ke akawuthathi. Kwafuneka aphinde enze imbuzi yesibili wathi egoloza umkhulu wakhona ethi wenziwe lokhu. Sathi uzokwenza lokhu nakujika. Yathathwa-ke yayobikwa lapha esizibeni yaphungelwa khona. Hayi hayi hayi. Emveni kwalokho kwasa-ke ngakusasa kwathi uyobhekwa imbuzi kwatholakala ukuthi ayihambile-ke kwathiwa itheki iyabonga. Ukhalo olude kabe emveni kwalokho yayisithi-ke ifuna indlu yayo-ke ukuthi yakhelwe indlu. Yakhiwa okokuqala eyakhiwa umuntu wesifazane. Yavele kwafika isiphepho esikhulu savele safike sayishaya u-L sayiqhekeza phakathi yabhidlika yawa phansi lapha yani. Yabuya yakhuluma kulabo yakhuluma kubona yathi ubani owakhelwa indlu umuntu wesifazane. Lezi zenu enihlale nizakha nje nizakhela umuntu wesifazane uyibhidlize ngamabomu. Kwama-ke kwavele kwathi ngeke ngqi kuyiminikelo yabantu ababezama ukuyenza ngaleso sikhathi. Noma siyakhuluma sikhulumela induna le eyazama-ke sekuceliwe ngisho umengameli wezwe kwakuse u-JZ uZuma kufakwe iy'celo ukuthi sicela selekelele kwakhiwe indlu ngoba asinawo amandla. Ekugcineni-ke wagcina ukhansela-ke ehlangabezene wahamba wayobika-ke emkhandlwini. Hhayi-ke basamukela-ke. Njengoba kade sikhuluma-ke silapha kuleliya bhuloho la phesheya eNgubevu ukuthi umeya wethu uza la wafika la ethi khona seliyana kakhulu izulu lalina kakhulu anelokukhuluma ngalokho nje line kakhulu izulu lidume kakhulu kwaze kwagcina-ke ngoba sekuwukuthi bayanikela ngokuthi izokwakhiwa le ndlu yenkosazana. Ukuba selishonile nje benizohamba nidlule khona nifike ninikele nale emfuleni ngoba-ke lo mbani uyadlula lapha anikele ngemali eyikhoyini le mhlophe uhambeleke uye la uya khona. Sinaleso siphiwo nje-ke saba naso kule ndawo yakithi. Kusalungiswa-ke okunye mhlawumbe uma sekulungile niyomenywa nakhona ukuthi ozani nizobona umgido wayo. Le yagcina ithe iyawufuna umgido wayo lokho okwenziwayo la endaweni. Ngiyabonga-ke mangehle ngobonde njengesicabucabu. Amade awecala.